Sifikile isicathulo samina. Asingisibheke. Clean, ngiyasineka manje. Ya. Ngizasineka. Ah, ngisineke la phezulu phela baganga abantwana bala. Ey. Athini sibeke. Yo ntwana, ungangiphushi phela thi ngimhole. Othi banga phela uyenzani lapha? Unika isicathulo ndoda. Oh, unika isicathulo. Yo, isicathulo sakhona man, ngathi i-train bhaza bhaza. Iye man, ganda ganda man. Ayibo njalo. Siyasilanda lesicathulo manje, sifuna ukusipotoza. Nafikela straight. Ya. Seku right. Ya usaya endlini manje. Oh, man. Asahambe. Oh, man. Umntwana. Woza baba. Yo. Yo man. Ya. Indoda. Yo man. Ish. Yo. Ish, yabona manje ndoda. Nasi strategy. Shaya isitala samasotsha. Ane. Ya, bheka le nkukhu. Oh. Yo man. Yo man. Uyaflya. Uthepang. Zoyithu ndoda. Ya, zoyithu. Phela imoto zethu le. Ya. Yo man. Ya. Asidle phansi. Yo. Ah, abona imihlolo ke la. Kaze kwayenzeka la ayina. Kwafika kwanyawupe la. Bamantshontshile mos masicathulo wami. Ayi. Hey, anibelieve ke le. Hey, athi nibheke la ngaphandle. Ethepang nanti asho Joseph. Yo, yo. Ayi Mthepang wasondela so. Yo ndoda, dlala i-one lapho, nami ngidlala ngiyi-one la. Ayi, eshibheke mina imoto yami mayimi ngenza kanjani? Bhe, bhe, bhe. Oh, bese sengisuka isilahle ke manje. Bhe, bhe, want to start. Yabo, suka isilahle ntona yami. Yo, bheka ngathi silambile man. Ayibo njalo. Singisenze nami. Yo, man. Ayi, ayi, ayi. Bheka nesami senza kanjani? Hayi, esami akasikhamisi man. Cha. Athi ninyonyo. Hawu, niyenzani bafana? Yo, man. Hayi, athi ngithathe isicathulo sami. Bangidelela labantwana laba. Athi niyokhombisa mama khona laba. Uthepang unijwayela mama yakhe. Yeah. Awuthini imcebo. Ah, sanibonani sisimata. Unjani? Emikwatile sisimata. Oh, yini manje inkinga? Uthepang wanihlupha mntana wa wena. Wanihlupha straight, wanihlupha, wanihlupha, wanihlupha. Senze njani isicathulo? Badabulile emambobo la. Ngicela ukhulume naye please sisi wami. Ya nkosi yami, asikisi Joseph nkosi yami. Yo ngitshela icathulo ezidura kanje makabothepanga manje into abazenzayo. Nibayenze njani sisimata? Bengicela unikhulumele nabo please. Eyi ngizomshaya mina makafika la. Ngifuna ukumshaya yazini. Hayi uyakudelela shem uyakujwayela. Ukujwayela amakhekhe omngcwabo wangale next door. Ngicela usibhadale ma sisimata. Nkosi yami. Yo ngitshela icathulo ezidura kanje makabothepanga manje into abazenzayo. Awubheke mambobo, sikhamisile ngathi sizadla papa. Yo bheka icathulo zakho nkosi yami uzogcokani nkosi yami. Semele ufake lamaphaca wakho nkosi yami akudla akuveza umkenke nkosi yami. Ayi mina sisichathulo sami, anisazi sinje isichathulo sami. Yo asikisi Joseph nkosi yami azi ngiyaxolisa baba. Niyabonga sisimata. Eish ma Joseph usho ukuthi lecathulo bezingekho kanje mani nkosi yami. Nithenge ichathulo brand new. Yo nkosi yami ngathi nganamali kanye hayi. Ayikho into engizayenza Joseph ngizakubhadala shem. Noma nganayo imali kodwa. Yeah, cash. Nakucela. Anifune ukukwata ne? Yeah. Hayi ma uJoseph naye lecathulo ngathi bezi kanje yazi. Ngisho ukuthi abothepanga bangazenza kanje icathulo. Thothi bezi kanje lecathulo hayi ngeke. Ha? Osakhile eliso. Yo man, what's wrong now? Hayi bo inshallah. School need I snacks as. Elistayela lo mama lo. Ish man. Gogo, sikwele mntwana. Vula phela. Yo man. Hayi bo njalo. Sikwele vula phela. Yo man, sikwele sokhiya eliso. Ish man. And kuyatitimela la ngaphandle. Yo man. Yathi bang. Ha, sikwele mntwana. What's wrong now? Angitshele. Ubani uthatha icathulo zikamalume Joseph laphaya? Eish man. Ukhotho sikwele mntwana uthatha icathulo zikamalume Joseph. Wathi sihambe sozipotoza, zavela imbobo. Khona manje lecathulo kumele zibhadalwe yimi. Isilima. Eish sikole, vula sikole ngiyabanda la ngaphandle. Eish. Ngathi le ndaba ifuna ngathi singangena endlini sixoxe kamnandi. Ihamba khabo lokhotso ukuthumile ukuthi nithathe icathulo zabantu nihambe nozibhotoza. Buyela ku yosikole. Khabo khotso ngeke bavule esikole. Ngimshiye sebamkhiyela endlini naye bathi kumele alale esikole. Hamba. Eish. Okay isikole. Hamba. Okay isikole. Yo man. Hawu. Phazamisa. Azongijwayela kabi lo. Hayi bo mata. Waxosha uThepang ebusuku kanje uthi ayephi manje? Akabuyele lapha khabo khotho lo umthumayo ukuthi bathatha icathulo zikamuntu omdala lapha bazibhotoze baziveze imbobo bafake mina ekolodini. Eh, ayi uThepang uqalile manje lento zakhe. Uyabona manje? Hey, uThepang bathanga usifake ekolodini ngoJanuary. Ngathi abona ukuthi kunzima kanje. Ayi uThepang mara uqalile. Cabanga uzingene ngani mayicathulo zalo bhuti. Yazini? Ayi Nkosi yami uJoseph wenkosi. Eyi eh asangifake emathendeni manje. Thepang bayathanda ukusimoshela. Sifake ekolodini manje. Kusasa uJoseph uzothi ngithi ngithi angifake ku peace job angafuni. Angitshele ngalo mntana wami ongezwa. Bangijwayela kabi labantwana laba. Lo khotho wakhona futhi angisamfuni la. Maye manje uthi alalephi manje manje noma umxosha ngalesikhathi. Angingendawo mina ukuthi ulalaphi. Phela kabo khotho ngeke bamvumele ukuthi afike ngalesikhathi. Aye baze bamvume uzolalaphi manje. That's man. Anginyanyisa lo mntwana nazi. Yo. Singivule la mawindi kuyashisa man. Ngifuna ukuya emsebenzini. Hayi bo. Nayi imihlolo nina. Anibhekeni hope. Nangu lo muntu la. Yazi ngisakhuluma ngaye. Nangu ulele la ngaphandle animbhekeni. Uu Nkosi yami anibheke nje. Ngathi hobo elidakwe ithusilayi. Hey wena hobo. Uh, wozobona na ulele la. Angizwa nokungizwa. Hey. Lona ungijwayela kabi lo. Ungijwayela kabi. Hey wena Tshephang. Hey. Yes kwena. Uleleni lapho? Angisikole uthe ngangeni la endlini isikole. Azange ngithambo lala khabakgotso. Isikole ngifikile khabakgotso mntwana ebusuku. Bangixosha isikole bathi kumele ngize kusasa. Buyela khona ke. Buyela. Uthathe nale sponge sakho, ngaze usithathe le sponge. Uthathe iponje zabonyawo phela egangeni. Yo sikole, ungivulele sikole ngingene yazi sikole. Yo, khathele sikole. Kunini ngishaya amakhaza ubusuku bonke sikole ngathi ngilele emoshari sikole. Hamba nale sponge sakho. Eish, yo, okay sikole ke ngiyahamba ke. Hamba naso. Hamba sikole awukho fair sikole yazi. Yo man. Bangishontshanga nesponge esikhulu. Angishontshanga esigangeni. Nasisabonyawo phela esikhulu ngiziphandele. Yo, okay sikole ngiyahamba. Yo. Jwayela kabi wena. Hamba. Hawu. Yazi lo. Uyangijwayela nje. Yo man. Yo, Nkosi yami. Yazi uSikoni. USikoni ukhohlakele kahle kahle. USikoni ila umama kahle kahle bemele bayohlala le igangeni. Serious. Yo man. Cabanga nje ubani umama ovumela umntwana wakhe alale ngaphandle the whole night ngathi ngisemoshari. Yo man. Yo, ngathi ngisidumbu namhlanje. Uzwa nje umuntu ubanda kanjani. Yo man, ungabeka ama cold drink abande manje la phezu kwami. Eish man. Yo. Ngenza kanjani vele ukuthi ngibuyele endlini? Ngapha ngilambile. Yo, la uthenge ne-ration enkulu. Yo man. Yo. Awanti uzohamba nini isikole yazi? Eish. Yo, Nkosi yami. Eish. Hawu, lo mosquito wangoku undidla izindlebe mani. Yho uyanditsha. Yho indlebe yam. Yho, ah, molo Tsepani. Ha, khuluza mntwana. What's wrong now? Yho unoba ukhona uMatario. Ukhona uSikoni mara eish kunoMayifadu lapha endlini. Yho ukhona naye. Yhu mntanam. Yho ndizapha mani ndithi ndizawucela ushukela na mzukulu wam. Ndinxanweni wena. So mina mkhuluza ngingakunikeza ushukela but kumele ungisize senze i-delay one. Ane? Yho lithini na leli qhinga lakho? Khuluza mina ngikhona ungena endlini and wena ufuna ushukela. Yabo? So ngineplan. Ake senze kanjani? Wena fonela uSikoni lapho. Umprank uthi mina ngishayiswe imoto laphaya ngasestradini. Yabo? Yeah. Uzophuma fast noma ifado bazophuma. So sizozifihla bangasiboni. Yabo? Bese uma baqeda ukuphuma siyahamba siye endlini ngikuthelela ushukela wakho. Uphuma so, ngiphuma so. Yabo? Oh mzukulu wami, it's a good idea. I-right angisho? Yeah, fona lapho mkhuluzi. Yho khawutshe ndifowune. Yho wena mani. Khawutshe ndibone konje ndimseve ngobani umamakho. Smatarian. Oh. Khawuthi ndimfowunele mani. Yho, ndinxanwe wena mani. Fowune lapho mkhuluzi. Ya, ndiyamfowunela, sundijarha wena mani. Yho, ndiyamfowunela kaloku. Yho, oh nangu nangu. Oh, Matario. Oh. Alright mzukulu wami. Khawuthi. Akangathi akayibambi nje usikweni. Yho, khawuvala umlomo wena mani. Uzaza kuzwe. Ubani ofonayo manje la? Ungathola ukuthi labantu bama-insurance ase bazofuna imali manje. Eyi phela uJanuary manje. Hello. Oh. Hey, molo Matario. Oh, yebo mkhulu. Unjani na? Ngiyaphila kunjani? Yo, mntanami, ndiphethe sad news, bad news mntanami. Ndidlula apha man emgaqweni nkosi yami. Yo, ndibona uThepha angashayiswa imoto awela le. Ushayiswe imoto? Yo, ndiyakutshela mzukulu wami, phangisa sheshisa, khawuleza man. Hayi, okay ngiyaza mkhulu. Okay, khawuleza mntanami man. Uthini mkhuluzi uyavuma? Oh, uyasibhaya mzukulu wami, uthi uyeza uyambona nje ukuthi yo uyatatazela, uyavapreyitha. Uyeza mzukulu wami. Yo, khathi sisuke bazawuphuma notata kuba ndibone. Yo, Sijobele. Bangazosibona. Kwenzakalani manje? Eish. Asiye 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 yo, Nkosi yami. Hawu manje uyangishiya. Hayibo manje, eh ngilinde phela. Yabo. yo. Bye. Mkhuluzi, asambe. Oh man. Yeah. Yo, angamkhuluza ungisizile yazi bengizoba yini ngaphandle kwakho mara. Yo, angisizile mkhuluza mntwana. Yo, mzukulu wami, suwara man. Yo, hayi, nawe uyandisiza, nami ndiyakusiza, siyasizana mzukulu wami man. Yo man, ngiyabonga. Khona ithe mkhuluza ufunani? Yo, bendithe mzukulu wami ndifuna ishukela mani mzukulu wami. Oh, ufuna ushukela. Manje ngizokufakela kuphi mkhuluza? Suwara man, ndiphethe into yokugalela wena. Iva! Yo, mkhuluza, awuna isikhokho wena, awutsotsi yakudala mkhuluza. Yo man, uphatha amakomishi apinki. Yeah man. Yo malikhulu ikomishi mkhuluza. Ugcwalisa ubeka apha man, uyeva? Uze ngisizile makazi. Letha ke. Ina. Man. Yo, mkhuluza, ayiwona isigebengu sakudala. Yo, Yhu. ngizobeka la ne. Yathi ukufakele mkhuluza ungisize kabi wena. Yo man. Yo man. Yo mamkhuluza ungisizile yazi bengizoba yini ngaphandle kwalo mkhulu wenkosi. Yo man. Eish. Kodwa mkhulu uthe uthi ngimtheleleni? Eish man. Oh yeah. Akhumbule. Oh. Yeah. Thingimthelile itswayi. Yeah man. Thingimthelile umkhuluza mntwana azongisizile lo baba. Yo ngizomkhumbula shem. Thingigcwalisele shem. Yo man. Yeah. Funa ngikhumbule nangelinye ilanga angisize njalo. Yathi ngigcwalise shem. Yazi angisize umkhulu umntwana. Yeah man. Yeah. Simhambisele shem. Yazi. Khuluza mntwana. Yo, ndi apha mzukulu. Oh sasekhona. Yo man, khuluza bhe. Ngigcwalisele iphasela lakho yabo. Yo, mntanami, wayigcwalisa ndikuthandani wena mani. Kaningi ngigcwalisile and uthe ngifikise la. But uba nginenhliziyo enhle. Ngiyakuthanda ubungisizile mkhuluza. Ngiyayigcwalisa. Yo, ndiyosela imini yonke. Yo, mntanami, kuba ngathi ndingakhala. Yeyi, yeyi, yeyi wena mani. Thatha ke mkhuluza. Yo, enkosi mntanami. The Lord shall bless you mntanami abundantly. Yo mntanami, enkosi uyayazi iqophetsa. Iyo, sethi munati. Bye bye mzukulu. Alright ke mkhuluza. Bye bye ke mkhulu ne. Yeah man. Bye. Mwah! Ha ha ha. Bye bye mzukulu wami. Ndikuthandane. Bye bye. Bye bye. Yo man.